Sho Fanika imfundo. Hayi izolo bengiqala nqa ukubukela ibhola. I-commentator uthothi ayibaza abadlali inhlobo njengoPhumlani Mnyeni. Ubewazi abadlali abawu2 nje, oweMaritzburg noweKaizer. Ubejabula malibanje oKicken. Athi Kikantuli. Athi Davu. Mntanami. Athi hayi ngiyakutshela wena ngisho ukuthi ngithini. Kodwa iyosha nesobho. Yabo. Uyabona lo muntu nalento ayisho ukuthi akasho ukuthi uthini iyosha nesobho. Shuthi into ajwayele ukishe unkosikazi wakhe mayiphekile. I relate nje ebholini yabo. Yabo ngoba ubumuza ukuthi lo muntu lo inkinga yakhe akabazi abanye abadlali. Kwazi abadlali abawu2. Yabo. Ngoba bethi mali ngabanjiwe uKicken Dolly, mhlambe libanjwe lo weMaritzburg omunye amazi uKigan Rich. Athi Kigan Rich. Athi Davu athi uxoxa ke indaba zakhe ukuthi badla imali nabangani bakhe mhlawumbe u10 minutes wonke ibhola lapho liyadlala yabo. Axoxa indaba ukuthi nje badla imali nabangani bakhe yokwakha. Athi kodwa ngikho lapho sila mntanami. Athi ngiyakutshela mntanami kodwa hayi ngiyakutshela iyosha nesobho. Hayi libanjwe lento uDoli. Athi Dolly. Hayi Dolly bafowethu. Hayi lo mdlali lo. Hayi ngiyamthanda. Akayigeza inhliziyo yami. Athi Kigan Rich. Ngokwakhe nje. Ibona abadlali abazi abawu2 ngathi bedlala bona bodwa yabo. Uvanika imfundo lo. Lento ingiphathe kabi. Angisho ukuthi ngithini kodwa ke ungcono kunalothi. Yabo lo awungcono kona angisho ukuthi nami ngithini. Kodwa lento yakhe ingimangazile izolo ukuthi hawu i-commentator enjani le engabazi abadlali.